Ngizwa ngiyadabuka uma ngibona uKhuzani ekuleli zinga asekulo after edlule ubunzima lobungaka, lapha abhekene khona nezimpi ey'ningi, izimpi ey'bhekiswe kuyena ezingenasidingo. Abantu kade bethwesa abanye abafana bakweminye imizi phezu kwekhanda lakhe. Kophuma umkhankaso wokumdicela phansi ngayo yonke indlela. Kuyangithusa ukubona ekhiphe ingoma, i-album ekhulumayo, i-album engagxeki ndawo. Lapha iseKagiso beyophefoma khona uKhuzani, ikakhulukazi le ngoma ethi Asinisokohlanya. Ziningi nezinye ey'phefomile Gqoka Kahle, or ethi Gqoka Kahle. So kuyakhombisa and kuyaphruva ukuthi ena kwasala kancane ukuthi uKhuzani bemlimazele umsebenzi wakhe, belimaze ithalente lakhe, belimaze i-confidence. Kwasala kancane ukuthi bephumelele kulo mkhankaso lo. Ama-akhawunti abo abantu besekhule kakhulu laphana ku-TikTok, ku-Facebook, abesekhulile, ekhula ngegama laKhuzani kumdelela. Kumanje bonke abantu ababemdela uKhuzani abana content, ayikho into abayikhulumayo, basangene nje emakhanda ngathi nje zinhlanya. Awutholi ukuthi benzani ngoba into ababeme ngayo babeme ngegama likaKhuzani. Once lokho sekusukile endleleni abasenayo into abazoyikhuluma. UKhuzani akaze athi unenkinga nge-album or ngomculo wakhe. Yibo abantu abangamthanda, abangamfevi, ababhizi lokhu bemtshela ngomculo wakhe, kodwa bathi abamthandi, kodwa bayamkhoja. The same people abamgxekayo futhi. So yilokho bekumangaza kakhulu ukuthi kwenzakala kanjani. Kodwa ngiyabonga ukuthi ena kuyapruveleka, kuyavela ukuthi ena uKhuzani umculo wakhe uyamsebenzela, abantu bayawuthanda, bayo-appreciate, nokuthi uyakwazi ukudlala estage. Ama-Blue Nation awazange aduke ngokuthi akhethe uKhuzani. Nathi sihlale sikuveza ngaso sonke isikhathi ubumqoka nokwenza kahle kaKhuzani emphakathini. So amafitha njengalawa maningi nisazowathola. uKhuzani is very humble, is very talented. Insizwa nje enobuntu. Ilokho abantu kumele bekwazi beyond umculo wakhe. Unobuntu obukhulu uKhuzani. Ubasizile futhi abantu abaningi. And futhi usazokhula endimeni abe yinto enkulu kunale ayiyona. Abantu beqhubeka nje bemsupport njalo uKhuzani, bemkhombisa uthando, bawudlale umculo wakhe. Awungawucomparishe nabanye abantu. Wenza ngendlela yakhe uKhuzani le abona ukuthi ifanele nabantu abayemukelayo futhi. So ngizoyibamba lapho ke ivideo, sesodibana kuzayo, sesokhuluma ngomnye umsebenzi. Salahle sodibana kuzayo.